Hey cha, sazibonela ngamehlo thina inkosi uNyazi ikhipha isandla sayo, ithi, "Mfundisi uGcwensa, hayi, ungahlali phansi, hlala la." Awushembe, sasikhona, sasikhona, sazibonela bafethu ukuthi phela umfundisi wakwaphakama wathi ngelinye nje lamahlaba wathi, "Mangiphiwe Nkosi na," ehlabe sesihlabele ethi, "Lolu thando lomntwana ngizofela khona lapha esandleni sakho." Sibonile leso sandla eCape Town siphuma, umfundisi uGcwensa kuthiwa ngahlale phansi, yayisikhipha isandla sayo inkosi yamaNazaretha, yathi, "Hlala la, mfundisi uGcwensa." Uthi umfundisi uGcwensa, baningi ababeguqa la ngiguqe khona, bathi sofela la, kodwa abafelanga la, bafela emahlathini. Ayi, akiyeke le ndawo.